Sanibonani guys, it's your girl Naledi Aphiwe. Guys, ngomhla ka 15 December birthday yami. Ngicela ungizwe kahle. Ngomhla ka 15 December birthday yami. Plus ne anniversary yami ne Chris Brown. Siqala ukubona uyacabanga uzoba khona. Guys, so ngidecide ukuthi ngizospenda nani birthday yami la eMpumalanga. Ngizobe ngila eMbombela eBotanical Gardens. Wozani ngitshengise ivenue ukuthi izobe njani. When you're looking for me, I will be waiting for you. I when they touch my tab, I will be calling on you. Not only you fit to be my lover. So angihambi ngedwa. Buka la, ngihamba nabangani bami abakwi-industry abazonandisa nabo njengami. Ngizokhipha amathikithi early bird if niwathenga ningenzela iqiniso within a month or so. Ngizokhipha line up. Ngicela ukuthi i-link ningilandele on my socials izophuma soon. Ngiyazi ukuthi ngeke ngiphoxe, ngiyazi ukuthi mina nani sisuka kude. Ngiyanithanda kakhulu.